Like, check here. I'm full, eh? I'm full, eh? I don't complain. I see dinner started. Ngiyazela ngiyakafuna uphumula athi usebenza phela namakhiga amaningi. Yeah, new music. Okay, ngivele ngisiya ke singise. Okay, new music. Okay, new music. Loading for Wodumo siya record la ikhona. Let's record nabo siyakhana sakama nabo. Siyathandana nabo. Awu kodwa phesho Wodumo. Awu. Plaza sponge sekhulile ngasidinga ukugada sponge manje. Uyayihambela, uyayifunza and so on and so on.